Ya, angibingelele magoma manje umhlaba ubingela usibusiso asithole phansi la mnambithi. Kunento engifuna ukuyiqwayisa nje ebantwini ephuthumayo, into engifuna ukuyiqwayisa ebantwini ephuthumayo. Uma ngabe uhambile waya enyangeni noma ngayiphi yona inyanga, yafika mhlawumbe yakunikeza uphondo, mhlawumbe yakunikeza isigubhu noma ngayini ekunikeze yona. Leyo nto leyo uma ngabe kunikeze into ethole ukuthi wena lento ayisebenzi mhlawumbe yenza isiqiniseko sokuthi phindela kuleyo nyanga kahle futhi ukhulume nayo mhlawumbe ke nivumelana ngakho, ngoba kubalulekile ukuthi uma ngabe uyithathile into kumuntu already wena usuke usufake kweminye imimoya, senivumelene neminye imimoya mhlawumbe ke ezinye ngeke zitshele but kunemimoya esuke nivumelana nayo. Mabe sengemina sikhulumisela lapho sitshele manje ukuthi uyasithatha usithathelani siyowenzani, vele sikutshela le mimoya ongena kuyona wena. So uma ngabe uthi wena lento uyayibuyisa noma uyayithatha uyilahla empilweni ayisebenzi, owazi ukuthi uvala more into zakho ukuthi zingabe sasebenza, and usuvala ukuthi uma uphuma uya mhlawumbe enyangeni esangomeni kuphi uyofuna ukusiza, uthola ukuthi wena awusahloleleki kalula, awusalapheka umuthi, awusasebenzi kuwena. Kanti yilezi inhlanga owashaya uthatha lolu phondo noma lesasigubhu noma lesasithwala noma ngayinyonga noma yini. Inhlanga zibalulekile ukuthi nabe ke washaywa inhlanga, phinda phela ukhiphe futhi emzimbeni uma ngabe ungasafuni, phinda futhi ukhiphe lezo nhlanga lezo. Balekele futhi ukuthi nakuthiwa ubuyisela isigubhu noma ulahla isigubhu uthathe enyangeni, hamba phela uyofuna imithi kuyo leyo nyanga yakunikeza leso sigubhu leso, imithi yokuzihlambulula, ukhiphe kulo yami imoya noma kulesa sivumelwano owasenza nalesiya sigubhu noma naloluya phondo, ukuze into zakho zinyeke zize zivaleke. Cha, bekuyiloko nje, bekuyiloko phela akukho kunye. Sitholakala nje phansi ke la emnambithi, ofisa ukusizakala, ukuhlolelwa, ukuphaniselwa inhlanhla, kahle kahle wonke nje umsebenzi wobunyanga na ufisa ukusizakala nje emsebenzini wobunyanga. Kodwa kubalulekile ukuthi phela ubekezele, sibekezelelane, sikwazi ukuthi nasikunikeze into ubekezele, uyilinde phela ubone ukuthi ayisebenzini, uyilinde ungifowele ungi-update. But phela into bese uyayilinda uyinike isikhathi, ungaqali uyithatha namhlanje kusasa isiyasebenza. Into ongayithatha namhlanje kusasa isiyasebenza, imkhovu leyo, uphiyano, inyoka. Na ufuna ezikanjalo futhi fanele ube ready ukuthi khona ezohamba ekhaya, khona ezohamba ekhaya, fanele ufike nje imuredi ukuthi cha ngiready ukusacrifice ngaloya muntu ngoba mina ngifuna into engithatha namhlanje isebenze kusasa. Woza ngikunikezeke na ufuna into kanjalo zokunika impela, kodwa khona ozohamba ekhaya after 2 years ahambe futhi omunye ekhaya. Ekugcineni konke lesibehambe bonke na uzobuya uzoba iboy lami la ekhaya camakho.